Kwaze kwentokozo mbukeli ukuthi siphinde sihlangane njengoba sesisho sithi mancane nje amathuba emvula esingawalindeli kakhulukazi ke enkabeni yezwe North West iyofika lapha kwelase Free State kanjalo naseduze kwentaba zokhahlamba naseningizimu yalapha ikakhulukazi ke KwaZulu Natal. Zimvula nje ebesevele eqalile ephelezele ukuduma abemahla amathuba kodwa mawungena ikakhulukazi ke lapha Eastern Cape endaweni esondelene nogu kanjalo nasogwini abemahle kakhulu mawungena ke ikakhulukazi ke engxenyeni ezilapha koTleppenberg Bay uyongena lapha eGeorge, kanti ke mancane mawungena ke lapha ko-Upington. Sisho sithi ke masihlabela phambili siyobheka usuku lakusasa libalele nje entshonalanga sika ngamafu mawungena ko-Upington liphakamise nje lapha eWestern Cape osukwini lakusasa. Qhubeka lamathuba amancane emvula ikakhulukazi kuzo zonke indawo Eastern Cape iyongena KwaZulu Natal iyongena kwelase Free State eNorth West. Zimvula nje ezingaba lapha nalapha ezingaphelezela ukuduma, kanti ke mahle mawusuka lapha kusajonisi uyongena ikakhulukazi lapha koMdantsane isilandani. Sisho sithi ke South African Weather Service isikhiphile isixwayiso esilapha kwisigaba sesibili somoya onamandla ikakhulukazi ke ogwini olapha eWestern Cape ebusuku banamhlanje, kanti ke nakusasa singasilindela leso simo kulezo ndawo ezilapha ngasogwini, kanti ke singalindela isimo esingabhebhisa umlilo mawusondela ikakhulukazi kwezinye indawo ezilapha eNorthern Cape. Amazinga okushisa ngivumele ngithi ke lithanda ukuba phakathi kuSutherland, ngale kwaloko likhahlela ingubo mongena ke ko-Upington ebusuku banamhlanje kuyofika kusasa uyongena ikakhulukazi enkabeni endaweni ezingasogwini sajonisi uziyongena lapho ko-Richards Bay. Ngingathanda nje ukukhahlisa ingubo nasengxenyeni ezilapha koMessina ngophambi kwenhlamvu yelanga kusasa. Ngivumele ngithi kuyashisa lapha eMessina iyongena koLephalale ko-North West uyongena koKimberley sihambe siyongena eGauteng nakhona ithande nje ukushisa, siyongena KwaZulu Natal fudumale ngamandla naphansi lapha Eastern Cape lingafudumala ngamandla kuzo zonke indawo uyongena eWestern Cape la zobe likhipha khona umkhovetsheni lapha koCalvina uyongena ko-Upington angeke libekezeleke nasevustile lothanda nje ukushisa likhipha umkhovetsheni. Ngivumele ngisho ngithi ke ngiyayithatha indawo benobusuku obuhle.